Thathele lithuba sinibingelele zonke indawo la sifinyela khona kamnandi ohlelweni lenu KZNHealthChat.Gov.Za. Ngithathele lithuba ngingachithi amase ngibingelele kungqongqoshe wethu esimthanda kakhulu KwaZulu-Natal eMnyangweni WezeMpilo. Sawubona ngqongqoshe. Ngiyabingelela Ntokozo, ngibingelele kubabukeli emakhaya, ngibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilalela kuma social platforms ethu nabasilandela kuma social platforms ethu. Ngithi sanibonani kade ngagcina ukubala ekhaya. Impela bebekhala inyembezi abantu ngeviki edlule besho ukuthi hayi ngeke sesimkhumbule umama wethu Mulethe noma kanjani. Bayathanda mawusubaphendula nje bathi hey uyazi mase siphendula bathi abanye bakuzwa ngathi ugudla la endlini yabo uhamba ngasendlini yakhe. Indaba ke lezi ezimnandi kakhulu. Namhlanje ke sinemile sinezimenywa zethu ezizokhuluma nazo ngokuhamba kosuku. Odokotela bethu abagogodile sinodokotela uMthembu ozongena ngasekugcineni sibe naye ke kodwa uDkt Ntsele esizoqala naye masiqeda nje ukuxoxa nawe. Simbingelele ngoba naye usekhona la e-studio. Dokotela sawubona. Ngiyabingelela baba Maphisa, ngiyabingelela ngqongqoshe. Sibingelele nakubalaleli emakhaya nababukeli. Absolutely. Insizwe engakhonzile ukusebenza ukukhuluma kakhulu ngoba umsebenzi wayo akabaxoxi kakhulu. Kodwa sizozwa ke kahle mase sixoxa naye. Nalo asuke emdokotela usuke ngamphenduli. Akaphenduli akasho ukuthi angithandi. Uloke eyithulele nje. Kunendaba ke la ebeyishisa ibunzi kuleli viki. Nesinye seyizathu njengoba sibiza yena uDkt Ntsele sathi akasondelele la ikhona into ethinta ukusebenza kwama-mortuary la KwaZulu-Natal esilokhu sizwa nje iba nenhlese ikhulunywa siyezwa kuthiwa ngathi agcwele ayaphuphuma abantu babekwe phansi imizimba inandawo yokuhlala indaba ke le esifisayo ukwazi ukuthi ngokangqongqoshe ukuyithola kwakho ithini lento siyasibona sekungenelela nabanye bamaqembu amanye ezepolitiki nabo beyingenelela ngale ndaba kodwa understanda kwakho njengomholi wale department ithini into ngabe nixakekile manje ngalento yama-mortuary? Asibonge Ntokozo, sibonge nethuba lokuthi singene kulolu daba. Sibonile nje in the past few weeks and emavikini impela amabili amathathu edlule ukuthi lolu daba lwase-Phoenix kakhulukazi luthole ukuthi lu-elevate ke lwenzeke i-issue. Ngicabanga ukuthi okokuqala nje lesiyaye sicale sikunxuse kuma-journalist ukuthi ama-journalist siyabacela ukuthi noma ngabe bebona ukuthi i-story sihle kangakanani kubona noma sibajabulisa kangakanani abalibheke phela elinye side ba-investigate bangathathi nje udaba njengoba lunjalo belixoxelwa noma belihletshwelwa umuntu bese belibhala phansi. Ngayazi ukuthi akubona wonke abenze njalo but sikubonile kulokhu ukuthi kukhona okunjalo kwenzekile nje sicabanga ukuthi akuyona into right ngoba kuthunaza isithunzi sawo wona ama-journalist uma ngabe kuzoshicilelwa into engelona iqiniso ngempela. Kodwa ke having said that, yes, siyitholile i-complaint yokuthi ePhoenix mortuary ikakhulukazi kukhona inkinga ekhona lapho but sithe sisabuka udaba lwase-Phoenix ngeweekend sathola ukuthi cha omunye ke ongazange afunde futhi wa-investigate wayebesethatha udaba okwakuthiwa luse-Phoenix wayeselibhala nge-mortuary yase-Maritzburg kwase kuba sengathi manje ama-mortuaries ethu konke yabona-ke kuyela kulela daba engitshilo ukuthi abantu nangabe bebhala ama-journalists awabheke abuze a-investigate kuqala before bebhala ngoba wagcine sebhala sengathi indawo ezimbili ezintathu ezingafani kanti uthatha story senye indawo wasifaka kwaba istory sacishe kwaba istory se-province iyonke. Having said that, sike sawuchaza udaba lokuthi ama-mortuaries esinawo thina eMnyangweni WezeMpilo ahlukene kabili. uDkt Ntsele uzochaza kahle futhi umengene. Kuba khona laba esibabekayo ezibhedlela zakithi laba abayidluleni nje emhlabeni ngokunatural bese kuba khona laba okusuke bedlule emhlabeni ngendlela engekho natural okusuka kufanele kube khona i-investigation eyenziwayo esiwabiza ngokuthi ama-forensic mortuaries okusho ukuthi ke odokotela uNtsele nethimba lakhe lonke alilidayo bese bengena lapho bezocwaninga bebuka ukuthi umuntu udlule kanjani emhlabeni, udutshuliwe yini ngempela, udutshulwe ngamabullet amangaki noma lo oshayiswe imoto yamlimazaphi omunye uphuza upoison yabona zonke lezo zinto. So bonke abantu abadlula emhlabeni ngokungekho natural base beya kulama forensic mortuaries zethu. Now lama forensic mortuaries zethu in as much as kwawo wethu thina
umuntu meseshonile bamletha kuthina kodwa ngoba anento yoku-investigator usho ukuthi abantu esike sibabambile laphana kuma mortuary zethu kahle hle kusuke kuabantu bamaphoyisa okusho ukuthi senza umsebenzi on behalf of amaphoyisa wenziwa yithina ngoba ngokwe-speciality uMnyango wezeMpilo nodokotela baseMnyangweni wezeMpilo abanaleso speciality kodwa ukuphuma komuntu nokuthi kwenzekani emva kokuthi odokotela sebemhlinzile babuka yonke into edinga ukubukeke kudepende emaphoyiseni ukuthi kwenzeka kanjani ingakho ke ngicabanga kwaku-April silichaza lolu daba ngesikhathi esikhuluma indaba yama-floods yokuthi bakhona abanye abantu esinabo yebo odokotela bathi nabebuka bathi hayi mhlambe singamdedela thina but uma amaphoyisa engashongo ukuthi sebeyiqedile i-investigation asikwazi thina ukunika umndeni ngoba iphoyisa ekufuna lisho ukuthi cha umsebenzi wethu sesiwenzile ke seningamdedela ngoba nathi wethu suke sesiwenzile so leya forensic mortuary yethu ke inabo bonke abantu abadlule emhlabeni abadlule emhlabeni ngaleyo ndlela engekho natural uthola ukuthi it includes abantu abadlule emhlabeni some 2 years 3 years 4 years ago abanye uthola ukuthi imndeni yabo ayikatholakali abanye uthola ukuthi kusalindwe i-DNA ukuthi ihlonzwe kwazi ukuthi njengoba lo siyamthola lana mhlawumbe umndeni wakhe uyaziwa kuthatha isicubu kuwena umuntu womndeni kuthathwe nakuye bese kuyoprove ukuthi ngempela ubani lo wakazibani bani because kwazi ukwenza i-DNA but uma ngaba amaphoyisa engakakwazi ukuyiqeda leyo process asikwazi ukuyidedela yonke leyo mzimba kufuna sihlale sinayo siyibambile kuthina okwenza ukuthi kube nzima ngempela uyabona ke i-Phoenix mortuary mortuary enkulu kakhulu inama shelves acishe abe ngaphezulu ka500 okwenza ukuthi uma ubheka kwi-province is the biggest province kodwa esikhathini esiningi si operate ngo-50% ngoba ngo-50% shelf space ngoba sikusuke kunalabantu abangaziwa ukuthi bahobani amaphoyisa angakayitholi imndeni yabo nathi singakwazi ukuthi sibadedele namaphoyisa angakasho ukuthini ukuthi asibadedele uma ke amaphoyisa engakushongo lokho singakwazi ukuthi sibadedele now sine process ke ngaso sonke isikhathi esihlale sixoxe namaphoyisa ukuthi hayibo njalo sesinabantu abaneminyaka engaka abalokhu behleli kuthina nikaze nisho ukuthi sibenzeni siyacela nisivumele sihambe siyobangcwaba kwesinye isikhathi ayavuma amaphoyisa athi hayi laba abawu-50 vele nathi sesibonile ukuthi asisakwazi ukubathola kodwa lo munye u100 angakwazi ukungcwaba sa-investigate siphinde sibuyele emaphoyiseni aphinde asho into efanayo until amaphoyisa kuzokusho wona ukuthi cha sesiqedile asikwazi ukwenza lutho so siyithola ke ngaso sonke isikhathi sihlale sinama shelves ahlale nemizimba ethize ngoba esuke elinde leyo process leyo ukuthi ilungiswe iprocess ke esixoxayo between uMnyango wezeMpilo namaphoyisa uyabona nje kule viki uMnyango wezeMpilo uxoxa no provincial commissioner ukubuka ukuthi cha sengathi kunemizimba esihlala isikhathi eside kakhulu manje ngoba noma sixoxa nabantu abaphethe iziteshi zakho wena provincial commission kubuya sengathi asiyiphambili sesicela wena ungenelele so sibhizi ke nalokho now umsindo omkhulu obukade uqhamuka yilo ukuthi kukhona ama-shelves ethu agcwele abantu abasakwazi ukuthola isikhala abantu babekwa phansi akulona iqiniso lelo yebo ama-shelves ethu maningi anabantu abaningi but akhona ama-shelves available uyabona nje sigcina ukuchecka ngeviki eliphelile ngicabanga ukuthi ama-shelves ethu aye busy aye la ko-400 nene okusho ukuthi you had another 100 or so that was available kodwa ke likhona iqiniso okufuna silivuma ukuthi abasebenzi banezinto ezithize abakhala ngazo and it's things that esingeke sikwazi ukuyibalekela enye yalezo zinto ezokuthi uma ngabe kufuna bathatha umzimba kwesinye isikhathi ama-shelf lawa phansi esegcwele kufuna bawuthatha umzimba omunye bawubekele phezulu uyabona ukuqubula kuba nzima ke makuthiwa ngiyaqiqula impela uyabona umuntu osuthi nje umuntu osuthi wena ungaka kuba nzima funa babambisane mhlamba abanye babhizi ngapha abanye bebhizi ngapha so
over the years i-department ibisebenza ngendlela yokuthi hayi ngoba nikhona nibaningi niyakwazi ukubambisana bambisanani nimbeke lapho siyavuma ukuthi cha we could have done that differently uyabona nje siyacabanga ukuthi ikhona imishini emincane mhlambe engabasiza ukuthi umuntu omesinda aqutshulwe abeke kwi-shelf leli phezulu. It's something we are working on. We've been talking about it for a couple of months manje, but ngenxa yama budget processes sizogcina siyenzile. So siyavuma lokho ukuthi it's something that we should have done and we should have done on time. Kodwa kukhona nokunye okwenziwa abasebenzi ukusabotage process. Uyabona nje uma ngabe kufuna okay, one of the complaints akhona ePhoenix ikakhulukazi. iPhoenix imosha renters by the way ngiyafuna ukuchaza lento. Imosha renter engenayo iminyaka emibili or emithathu iqala ukusebenza. So akufanele ngabe ineyinkinga lezi sekuthiwa zikhona manje kodwa ke we are dealing with them. Ezinye zeinkinga ezikhona ukuthi abasebenzi uma ngabe begeza umuntu eseqedile uDokotela kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi mhlambe isicube esithize ngesikhathi bemgeza sihambe siyongena lapho okuyi drain khona kwenzeka ukuthi kufuna mhlambe namathambo and so forth. Ama drains ethu ke anendlela noma yakhiwe ngendlela yokuthi uma ngabe konke lokho kufika kwi drain kukhona into ekubambayo so that siqoqe uma sesiqedile sikufake kwi waste ihambe kuyo disposewa kahle ngendlela eproper. But siyathola ukuthi from time to time abasebenzi bakhona baye bakususe lokho ngoba well angizokwazi ukuthi ngoba kusuke kwenze but bayakususa bese kungena zonke lezo icubu zingene kwi drainage ebese igcina iblockeka. Now uyabona ukuthi uma kublockeka awukwazi ukubona kungaka blockeki ukuthi kunenkinga ubona ngoba manje engasahamba ukuthi kunenkinga bese kukhathi ufuna uzobiza uplumber and so forth. Sithola ke ukuthi leyo nto sometimes ithatha usuku or 2 days ebese create inkinga. Kodwa ke we are working on a system yokuthi sizokulungisa kanjani lo. How do we make sure ukuthi zonke lezi zinto ezigcina ivala laphana kwi plumbing system akwenzeki and kuhlale kube nendlela right. We've dealt with that. Eyogcina into engicabanga ukuthi iyona eaffecteke i-community kakhulu and I think kufuna siqolise kwi-community for that. Ngesikhathi sama floods kune system laphana yoku i-extractor yokufaka nokukhipha umoya because kune ventilation kunama aircons and so forth yabona. So uma ngabe ke ngesikhathi sama floods sifika ama floods affecta even imochari yethu ngaleyo ndlela ukuthi kwakhona okuphukayo and in the process yokuphuka kwangalungiseka ngendlela esifisa ngayo purely because umuntu okufuna alungisa ngiphela akusi fridge ejwayelekile ne extract akusi extract normal noma i-aircon akusi aircon normal kunezinto ezi specialized ziya odwa sometimes ukuthatha isikhathi. So yathi nayiqala ilungiswa yalungiswa at 50% kwasekuthiwa cha khona okunye okusashota sisalinde lokho. So obekwenza ke kube sengathi manje nanesimele siba khona asikwazi ukuthi siabsorbeke kahle because of lawo ma challenges. But ke into esiyilungisayo kule viki nje besibhizi sidila nalokho sithi cha siyakulungisa lokho and senzela ukuthi abantu bakwazi ukuthi basebenze. Sitholileke nokuthi abaphathi balesa sibhedlela baleya facility bagcina kwabona umuntu ethe umanager ephinda abe uadministrator ephinda abe ureceptionist ayisilungisile yonke le nto ngoba phela akekho umuntu oyedwa okwazi ukurun ifacility nathi sizogcina simenza ukuthi angabi effective ngoba ukuze ube effective kufuna ubheke wakho umsebenzi omunye enzo wakhe nomunye enzo wakhe. Yayehlupheka kodwa uma ngabe management nayo ingakwazi ukuthi ukumanage kusho ukuthini ngoba phela wena njengomanager yokufuna ube neresponsibility yokusho ukuthi ayisesinenkinga la sicela an-add. So khona odokotela abahambile sitholele nodokotela sizokwazi ukuthi siba add kodwa ke sesikulungisele konke. But ke mhlambe ngoba sisakhuluma indaba ezishisa ibunzi ebesikade silokhu siyibona nje evikini edlule nansi iPixley esibhedlela lesi esishaqeke esithola ukuthi kwaba nama applications angaphekwa 500,000 abantu ababe applyile bese ke mawuthola kulokhu kuvela lapha nalapha ya ukuthi kukhona abangekho happy ukuthi ababizwanga. Mina ke abanye baze bengifonele engqongqoshe yangazi number yami bayithola kuphi kodwa ke bakhona bathi nizwile okhosini bese bengifonela and then bese ngiba nayo ke into ethi angitshela ukuthi nga-applya angibizwanga akwenze futhi ubone ukuthi kuyicala lokho ukuthi yena akabizwa uthi ngaze ngafika for interview bese ngimtshela mlo ngazalwa nje mhlambe sengahamba ama interviews angaphezulu ka 60
ngilokhu ngiya kodwa apply lama post angaphezulu ka200 mathathu kuphele ngabizwa kuwo ama post lawe ngangisuke ngoapplyela but ke on a serious note ke njengamanje indaba yase Pixley mhlambe ungqongqoshe asithatha sibe uthi kuphi yezo kukhona ke ababuye behlongoza ukuthi bethi hayi mina ngoba kubizwanga mina ngeke kuqala ukusebenza lapha ePixley noma ke ziyafika nikunini into ezifana nalezo ubusu sithathu sibeka nje isithini into yase Pixley Ntokozo asiqala ngokuthi izolo kukhona ipost esiyibonile lapha kuma social networks okay umuntu thizeni othi cha ngoba bona ababizwanga babe applyile okusho ukuthi isibhedlela ngeke sisebenze isibhedlela sishiswe isibhedlela senziweni bayasho ukuthi hayi zizokhala kayikhali na ngiyafisa nje ngikhulume ngqo nomphakathi wakwaMashu umphakathi okuwona wona lesa sibhedlela sakhelwe wona uma ngabe nina njengomphakathi nivumela ukuthi kube khona izigebengu ezizothatha ama services nama facilities akhelwe nina niwa destroy kuyosho ukuthi nina njengomphakathi nananiyazi into enilungele ngoba lesa sibhedlela esomphakathi wendawo ekubizwa ngokuthi Inc umphakathi wabantu abamnyama akusisi isibhedlela sabelungu akusi private hospital akusisi isibhedlela sabantu sithi badla izambane likapona so akufanele siwumphakathi sivumele ukuthi kube khona abantu noma ngabe bedinwe kangakanani bathatha isinqumo sokuthi kukhona okwama facilities government department ezosiza umphakathi acekelwe phansi uyabona nje leyo kufuna singayixoxi singayikhulumisi futhi umuntu owenza njalo kufuna aboshwe Ntokozo ngoba umuntu owenza njalo incite violence uthi abantu abahambe bayokwenza ubugebengu bayokwenza ubuxhwanguxhwangu bese bedicezela phansi izinto noma izikhungo ezisiza umphakathi so lokho nje siyakubona impela in fact sikudlulisile emaphoyiseni ngoba phela amaphoyisa ayakwazi ukuthi a-acte ngokubhala phansi nje awadingi ukuthi uzokwenza uyakwazi ukuboshwa nje on the basis yokuthi incite so sesikudlulisile ke lokho sikudlulisele emaphoyiseni kodwa ngiyafisa ukuchaza lokho akuphakamisile umfowethu lapha ngoba kubalekile ukuthi sichazelane nomphakathi baku-understand njengoba usho Ntokozo ukuthi sa advertise angikale ngokuthi iPixley njengesibhedlela sisonke sinama post awu 1200 and something but 1300 in most lawo ma post lawo ngabalayo ahlanganisa odokotela onesi ama managers ama nursing assistant ama cleanayo security oporter abaphekayo yonke into ngoba sathatha isinqumo sokuthi angeke si-outsource angeke sithathe i-company izopheka sithathe i-company izokwenza i-security so siqashe wonke umuntu so 1300 endaweni ene-population uyabona nje i-population yaseThekwini ingaphezulu ka3 million in fact ingaphezulu ka3.5 million now of lo 3.5 million waseThekwini sinama post kuphela awu 1300 now kulo 1300 unama post odokotela okusho ukuthi kufuna ube ne training ethize unama post ama specialists even nabo dokotela ama general practitioners angakwazi ukwa applyela because afuna ama specialists so kuya ngama levels ukuthi nawe ungakwazi iskill sakho sihambe sifike ama post emaningi kangako ke excuse me endaweni yabantu aba more than 3.5 million kuyakutshela ngokusobala ukuthi nanini ngesikwazi ukuqasha bonke abantu abadinga ukuthi basebenze sathi ke uma sikhipha ama post njengoba usho Ntokozo ukuthi sasikhiphela lawo ma post angamaningi kakhulu sathola mhlambe kwindawo eyayidinga abantu noma kwindawo edinga abantu abawu-70 abazoqashwa sathola ama-application angaphezulu ka-400,000 kwenye indawo edinga abantu abawu-90 abazoqashwa sathola ama-applications angaphezulu kuka-500,000 kuyakutshela-ke lokho ukuthi baningi kangakanani abantu abangasebenzi yileyo yokuqala ukufuna siyichazeni siyayamukela ukuthi uyinkinga kodwa nathi asikwazi ukubathatha bonke ngoba we don't have ispace ukuthi abantu abangako basebenze yingakho sasesithi njengoba abantu be-applyile-ke kanjani so kwenza kanjani ukuthi sigcine sifike kulabo esibadingayo kule number esiyidingayo sasesithi cha
okay bonke asibabuka 500,000 Yo. abantu abayicabanga 500,000 ukuthi It's inteni a kanjani lot. kwafuna sibheke application neapplication sehlise la na kuthi wefaka iform ufaka iCV ufaka iID ukufakile yini konke uma ungakufaka ngokunye sikubeke eceleni sesiyanciphisa kanjalo mhlambe sagcina sithole from 500 sagcina sisele ngo300 Yo. now wenze njani ke ukuthi kulo 300 uthola abantu abawu70 the only way yokuthi ukwenze lokho ukuthi uphinde uinterview saba interview ngiyafisa ukugcizelela ukuthi abantu bonke bayazi uma ngabe uya ku-interview ubiziwe ku-interview kusuke kungeyona i-guarantee ukuthi umsebenzi usuyosebenza vele phela uya ku-interview ukuthi kuyohlonzwa kuhlungwe ukuthi njengoba nibaningi kangaka-ke bangakhe singakwazi ukubathatha size sifike kule namba esiyifunayo so yes baningi abantu abazothi ba-interviewer compared to abantu abaqashiwe ngoba inamba yayivele incane kuwukuthi nje abantu ababe-applyile babe baningi so yes bakhona abantu aba-applya bangabizwa ngenxa yokuthi kusho ukuthi babengaqualify ngakho konke esasikushilo mhlawumbe khona bakhohlwa ukufaka bakhohlwa ukucertifya lokhu bakhohlwa ukucertifya lokhu yani wangabizwa uma ngabe usubiziwe ku-interview phela i-interview akusiwo ukuthi uyogxiza cha usayolalelwa ukuthi yini uyakwazini lokho okufunayo sifuna lokho bakhona bazogeja bangakwazi ukuthi bathathe sigcine sihlale nale namba esiyifunayo so sizogcina vele sinalo 70 esasudinga no 90 esasudinga sibe nenamba e1300 kuphela angeke sikwazi ukuyi-extend ngoba phela isibhedlela angeke sikwazi ukusi-extend so baningi kakhulu abantu abazongabizwa nabanga-interviewanga baningi kakhulu aba-interviewer abangathathwanga ngenxa yokuthi i-interview process vele iyuhlelo lokuthi obani esibasusayo sigcine sisale nalabo esibadingayo so siyafisa ukuchaza lokho kodwa into engifuna ukuyichaza Ntokozo ukuthi isibhedlela sase-Pixley isibhedlela seprovince yaKwaZulu Natal akusisi isibhedlela sakwaMashu noma se-Inc noma saseThekwini kuphela ngichaza lokhu ngoba ngiyafuna ukuthi udokotela oqhamuka kaNongoma siyamqasha ePixley unesi oqhamuka eMnambithi sizomqasha ePixley sibaqasha ngoba bakhona onesi abasebenza eMnambithi abaqhamuka eThekwini bakhona onesi abasebenza kaNongoma abaqhamuka kwaMashu abaqoshwa abantu bakwaMashu nabantu bakwaNongoma nabaseThekwini nabaseDumbe nabakuphi akuthi nakufika umuntu wakwaMashu esibhedlela sangakubo bese bethi wena hamba sikufunda kufuna kuqashwa abalana but ngoba bayazi ukuthi labo basebenzi bazosiza bona bayabamukela so sizoba nabo abantu especially ama-specialist aqhamuka ngaphandle ngoba sikwi-province eyodwa inkinga ongayi kube nayo kakhulu ukuthi ube nabantu abaqhamuka ngaphandle kwe-province unless kuwumuntu oyi-specialist ngale ndlela yokuthi asinayo eprovinsini siyakwazi ukuthi simlande simlethe but laba abanye bazoba khona abaqhamuka eHerigwala bazoba khona abaqhamuka eMnambithi eScott kuphi ngoba nakuzo zonke le ndawo engiyibalayo bakhona abaqhamuka not just eThekwini but abaqhamuka kwaMashu abaqhamuka eNanda abasebenza kuzona lezo ndawo so siyacela ukuthi umphakathi wakithi ukutolerate lokho the only thing esafisa uku-emphasize kuyona ukuthi lama posts angifuna ukuthi amancane but lama posts angadingi iskill esikhulu kakhulu wona asizame ukuthi abantu abaqashwayo kuba abantu bendawo abantu bendawo ke sibona ngani ukuthi umuntu wendawo ufika ne rate nento yakhe akhokhela ngayo ama rates akhokhela ngawo ugesi nencwadi yekhansela lendawo so once umuntu efike nencwadi yekhansela lendawo ikhansela lithi hayi lo siyamazi wasewadini lethu wasenanda owakwaMashu owase-Phoenix siyamthatha lokho okwenzekayo ke kwesinye isikhathi ukuthi ahamba umuntu ayoyitshontsha incwadi noma ayoyithenga noma sithengelane ngoba nathi siwumphakathi siyazenza into so siyafisa nje ukuthi umphakathi wakithi ukubekezelele izokwenzeka kanjalo leyo process yethu isibhedlela ke abantu besasho sathi zobaqasha ngama phases sesiya towards the end of iphase yokuqasha manje ngoba sesizosivula very soon ingakho ke sowubona ukuthi manje abantu bukeka sengathi sekuyaqala esibhedlela akuqashwa isinoma kanjani akuqashwa ngobungani kuqashwa ngalama phases esasiwashilo ngoba sizovula iside elodwa siqhubeke siye kwelinye siqashe siqede la sithi sesifika kwelesibili siqashe nakhona siqede bese sidlulela kwelandana nangoke kodwa ulungelo kade efonini uthini ke Mntakazonde umuntu kungabe seshonile sehlala isikhathi eside
Oh, kusuke sekwenze njani umuntu mayesehlala isikhathi eside emakhazeni? Hayi ngiyathemba ukuthi yezwakala ukuthi ke umuntu nimsuseni nekhaya eshonele ekhaya mase nifika lapha ya usesikiwe wasikwa ngiyacabanga ukuthi ke uzosichazela uDkt mayesexoxisa ama processes akhona nanokuthi ke kusuke sekwenze njani umuntu mayesethatha isikhathi eside. Hayi ngiyacanga ukuthi imibuzo yonke leyo bese ilodile lapha uthi uzoyiphendula uDkt Ntsele kodwa ke mawuthi ungqongqoshe na ubefisa mhlawumbe ukubeka angeke samvimba uzosuka ngabe sakwazi ukuphendula uDkt absolutely cha impela sizoyixoxa wemntakazondi nayo uDkt uzoyiphendula yonke leyo mbuzo leyo uthathile futhi umbuzo wakho mhlawumbe ngqongqoshe sikubonge kakhulu ngempela ukuthi ususikhavele kahle indaba yasePixley and ke iyona ndaba ke le ebikade ke zishisa ibunzi kuleli viki mhlawumbe ngoba inyanga yabantu besifazane kukhona yini mhlawumbe ungqongqoshe abefisa nje ukusho ngaphansi kwalesigaba salenyanga yabantu besifazane sesigoqa ngenxa yesikhathi. No siyabonga Ntokozo. uAugust ke inyanga uHulumeni kaKhongolose athatha isinqumo ngaso ngo1994 so ukuthi njalo nje ngalenyanga abantu besifazane bayo celebratewa babungazwe okungasho ukuthi phela sithi abantu besifazane sibajabulela noma sibakhonza ngoba kuAugust kuphela kodwa ukuthi nje sifocusa kubona kakhulu kulenyanga. Thina ke njengoMnyango WezeMpilo inyanga kaAugust inyanga eyenza ukuthi sikhumbuze abantu besifazane ukuthi bayinakekele. Sibheke indaba ze-breast cancer, sibheka indaba kakhulukazi izifo eziphatha abantu besifazane, sibheka indaba ze-cervical cancer, sisho ukuthi cha lokugula lokhu kuyelapheka uma nje usheshe wasukuma wahamba wayokutesta wathola ukuthi khona siyakwazi ukuthi kulapheke. So ziningi ke ezinye izinto nama programs esiba nawo for abantu besifazane ukubakhumbuza njengomnyango wezempilo ukuthi kubalekile ukuthi uyinakekele empilweni. Ingakho sithi prevention is better than cure. So that ungazi ugule ekuqala asibe preventative. Bantu besifazane ke kodwa siyabathanda ngoba bafana nabantu besilisa. Bantu besilisa baye esibhedlela umuntu esegula kakhulu obaba bona uthi angakhwehlela kancane nje ashone khona bese sheshe ziyatholakala lezifo. Ingakho bephila isikhathi esijana abantu besifazane kodwa siyazi ukuthi ngaphandle komama hayi isizwe yasiphili kahle. Kubalekile ukuthi abantu besifazane nezingane zethu sibaphathe kahle sibavikele siyisosayini. Ake ngiye lapha ku COVID ngqongqoshe ugoqe nje kafishane usekhona uCovid ibalo yithini esifundazweni zabantu abagomayo kumele nabantu bebe worried at this point. Ntokozo i-COVID sengithi uCovid njengalo i-COVID isekhona igciwane nje esibonayo ukuthi sichase saphila nalo kodwa unational uthatha isinqumo sokuthi ngenxa yokuthi kuyabonakala engathi ama infections ayehla sekuzo reportwa iviki neviki not usuku nosuku ama infections kodwa ama i-report esinayo nje thina yangolesibili ebithi abantu abatholwe be positive bawu 8 kuphela akade bebe positive. So siyathemba ukuthi abantu bazoqhubeka bagade lento yokuthi bageze izandla ba maintain i-social distancing uma besendaweni abangayithembi bawagqoka ama mask. Kodwa naye umuntu megula ayigqoka imask. Uyabona nje for the past 2 weeks ngiyifakile imask ngoba nginomkhuhlane kodwa ngiyazi ukuthi akusiyi COVID but kubalekile ukuthi ngiprotect abaseceleni kwami noma sekuthiwe ama mask asingawafaki but ngiyagqoka ngoba in as much as ngiyiprotector mina but nabantu engibathandayo kufuna ngibaprotect. Siyacela ke protect kakhulu banama ngakhohleli absolutely cha iclear ke kakhulu ilaba ke abagomayo basagoma abantu bayeza hayi inzima kakhulu madoda inzima kakhulu okubhlungu nje ukuthi ithina province sodwa esi-affecteke ngaleyo ndlela. Yabona amanye ama provinces ngempela Ntokozo ayagoma basithatha kwathi nakwenziwa ikholo yokuthi akugome bahamba abantu bayogoma baya booster nokubooster abanye cha kodwa thina la kwi-province yaKwaZulu Natal hayi ngeke asinyakazi sila ku 2.9 million namanje sekuphela u4 wakunyakazwa akunyakaza. Siyacela ke kodwa kubantu bakithi ukuthi asambeni siyogoma ngoba umgomo iyona nto esinayo okwamanje engakwazi ukuthi sisize ekutheni
uma ngabe ungena igciwane ungaguli ngendlela obungagula ngayo noma ugule uze udlule emhlabeni. So i-vaccination iyona elibamba igciwane. Sibonga kakhulu kweNgqongqoshe. Sithathele ithuba kanye manje basiyazi uhlelo luhlelo uyofisa ukuthi sibuye silethe nabantu abama specialist ikakhulukazi abawodokotela nezipecialist ezihlukahlukene eminyangweni wakho ngamanesi kwesinye isikhathi ukuze bekwazi ukuthi ke baxoxisane nathi sikwazi ukuthi ke sithole zishisa zinjalo. Bengitheke ngephethe udokotela ke la insizwa ke la bathe ekhaya babusisiwe bathi usibusiso umfuka Ntsele ke nginayo la insizwa engakhulumi kakhulu le. Nathi sibusisiwe ke ngaye njalo ufuna sibabonga abantu bakwaNtsele. Absolutely sibonga umama nobaba. Lensizwa ke le mangihamba naye emotweni Ngqongqoshe size siyongena eThekwini ithule nje ingakhulumi. Mawubuza iphendula lokho okuzile bese iyayithulela. Kithi lensizwa ngizoqhubeka kanjani isixoxe ngoba indlela Ajwayele ukukhuluma. Ngiyakhumbula ukuthi yena uyisebenzela ngabantu abangaphendulwana nje athi ngelanga ngathi umsebenzi wakho uqoba wayesethi no wayicorrecta ngokusheshsha. No wayeseyiphendula ke uzosichazela ukuthi dokotela wenzani eminyangeni ubani uphe nje umuntu osekhaya omlaleli kafushane. Igama Sibusiso Ntsele ngi-forensic pathologist. Umkhakha wethu ila sihlola khona ukuthi umuntu mayesedlulile emhlabeni Absolutely. udlule ngaphansi kwaziphi izimo izipho futhi izinto ezenza ukuthi aze yaphangalale. Ngisebenzela uMnyango WezeMpilo kwaZulu-Natal. Sinama mortuary 33 ngama mortuary esiwabiza ngama forensic mortuaries ukuthi umuntu mangabe edlulile engayishonelanga kube sekuba nophenyo lwenziwa amaphoyisa bese aya kulamakhaza kaHulumeni. Omunye kuzoyibuza esekhaya ukuthi yini postmortem phela sinalezi zinto zokucabangela ukuthi umuntu uya understand yini postmortem. I-postmortem ikabili umuntu mangabe ngasekho besimhlola emakhazeni kaHulumeni siyakwazi ukuthi simhlole nje ngaphandle simbheke ukuthi kunezimpawu zokulimala noma izimpawu zezifo zokugula. Uma ngabe udokotela esanelisekile ngalokho ukuthi uma ngabe emhlole nje ngaphandle uyakwazi ukubona ukuthi nakho kungenzeka ukuthi kube yimbangela yokuthi adlule. Kusuke sekuphelile ukuhlola lapho sekugcwaliswa wonke amaphepha kuqhubeke lapho bese kuba nezinye izimo la ukuthi noma esehlolile udokotela ngaphandle kodwa kusanembuzo engakaphenduleki adinga ukuthi athole isiqiniseko ngayo. Makufika kuleso sigaba ilapho manje umuntu esezohlolwa khona ngaphakathi okufuneka aqaqwe lapho sekumele ukuthi aqaqwe ukuze kubonakale indawo ezihlukahlukene kuya ngokuthi yipi indawo esolakalayo ukuthi ngenzeka kube iyona imbangela. Uma ngabe sekuqediwe ukuthi ahlonzwe umuntu konke okuyizitho zomzimba kubuyela ngaphakathi kumuntu bese ayathungwa futhi kahle ukuze umndeni wakhe uma ngabe usuzomlanda noma bembheka atholakale sesimene esihloniphekile. Mhlambe le ibuyela kule ndaba ke buzo uMntakaZondo ukuthi nanga udade wethu simkhiphela ekhaya samusa lapha emakhazeni mase sethi uyabubu useqotshwe waqotshwa hayi uye uthi uqhaqqa seqhaqwe waqhaqqa ngiyacabanga ukuthi ke uhloliwe shuthi ke isukela lapho le ndaba bebone mhlambe senamaskazi umuntu mayekade ezemakhazeni. Ngoba manje ngithi ukuze kubonakale okungaphakathi kumele ukuthi ahlinzwe ukuze lezo izici ezihlukahlukene bakwazi ukuyihlola ukubona ukuthi silimele noma kunesifo esinye besivele sikhona ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi umuntu ulimele kodwa makubheka indlela alimale ngayo akubonakala ukuthi lento le ibisingamthatha umuntu ngoba kubukeka kuyinto encane kulesikhathi mangabe sehlolwa bese kutholakala ukuthi kunesifo ebesicashile kunesifo nje into evele yenzeka ngokusheshsha kwaba yiyemthathayo akubanga ukulimala lokho esikubona ukubonakalayo ukuthi ngenzeka kube yikho. MntakaZondo ngiyathemba ukuthi embuzweni wakhe lo wokugcina uyaphenduleka. Ukuwubuza ke nalo othi yini kuthathe isikhathi eside ukuthi sometimes umuntu simbone sebuya. Ungqongqoshe ukwakhuluma nangento ethi kukhona abanye abaneminyaka engaphezulu kwemibili nibagcinile emakhazeni. Ubuza ukuthi yini ke mhlambe esuyisibanga into ecishe ifane naleyo. Ngenxa yesikhathi ngizoqala ngase ekugcineni.
kulesikhathi abantu sekuthathiwe i-DNA ukuthi kuyobhekwa uma ngabe ibuye imphumela kwesinye imvamisa kwesinye isikhathi nokukhombisa ukuthi lo mndeni obuhloliwe kwathathwa ispecimen kuqhathaniswa nalo ngasekho kutholakala ukuthi ubuhlobo abukho okwesinye isikhathi kutholakala ukuthi ama results akukho la ekhombisa ukuthi into engenzeka ukuthi kuye ngakuphi kubuye kube kwesinye isikhathi ke kube uthola ukuthi umuntu oyedwa mhlambe kunemndeni emibili noma emithathu ethi umuntu wabo so kumele bahlolwe ngokuhlukahlukana kodwa ke sekuke kwaba futhi nezigameko uthola ukuthi ngoba njengoba bese ngishilo ukuthi umuntu bathi beqinisekisile ukuthi umuntu wabo mangabe sekwenziwe iDNA uthola ukuthi mayibuye ithi cha kunjalo kumanje nje sikhuluma kunesimo esikhona kwesinye sezikhungo zaseThekwini ke kwaba udaba olusabalele olwenzeke ngekhathi ezikhukhula kunomndeni owafika wamkhomba umuntu wabo kodwa ke abasebenzi emakhazeni mabebheka babona ukuthi asikho isiqiniseko ngaleyo ndlela kwase kuthiwa kungcono kwenziwe ulibofuzo ukuze kubonakala ukuthi owabo ngempela bayabachazela ukuthi ngasehlangothini lomndeni ubani okuzothathwa kuye ulibofuzo ukuze kuqhathaniswe nalo ngasekho kwenziwa lokho kwathunyelwe laboratory yamaphoyisa mayebuya imphumela yathi cha abahlobene umndeni wanganeliseka wayesuthi ayi ucela ukuthi uyithathele bona bese bayihambisela kweyabi laboratory ukuthi kuyohlolwa futhi kwaqalwa phansi futhi lokho kwathathwa ngapha nangapha uma isibuya futhi from ilaboratory le ekhethwe yibo abathe bayithemba nayo yabachitha so kuyaye kube izimo ehlukahlukene njengoba ungqongqosho beke wachaza ke ngaphambilini ukuthi thina njengomnyango wezempilo sithola sesisengxakini kube ngathi yithi esigodle umzimba kanti amaphoyisa azosigunyaza ngoba nako lawo ama test asukenziwa amaphoyisa ahola leso sigaba sophenyo Wonjani umuntu okuze kuthiwa ngempela kufuneke eye emakhazeni ayobhekwa ukuthi ngoba phela siyazi ukuthi indlela zokudlula emhlabeni eningi but kuba onjani ke iziphi izimo esiye sithi ke cha lo kuzomele ngeke ngibone nje abanye khona abanesiko lokuthi kufanele umuntu mayishonile bemngcwabe ngalobo busuku bese uthola ukuthi kuthiwe cha kusamele aqale yodlula kulamakhaza abanye odwa uthola ukuthi uzongcwatshwa ngalabo busuku lobo but abanjani la bekuthiwa cha noma kanjani lo kumele edlulile emakhazeni kaHulumeni abhekwe ukuthi ngabe ngempela udlule kanjani umthetho olawula izwe uthi uma ngabe umuntu edlulile emhlabeni engadlulanga ngokugula okanye ube sengozini yemoto udutshuliwe uminzile ushile ugwaziwe uvele nje watholakala esethule kodwa bengaguli usho ukuthi bonke abantu abakulolo luhla kumele baye emakhazeni kaHulumeni kuyohlolwa ezinye zezizathu uma ngabe sesibheka kwenziwa ukuthi kungenzeka ubaba Maphisa uthi nangubani usedlulile besihleli nje endlini wavele masithi uyombheka usethule kodwa siyamazi ube neasthma kungenzeka ube neasthma uma ngabe lo muntu esethathe yohlolwa thola ukuthi kunosheva bedlise wona okungenzeka uMaphisa obemdlise lo sheva kodwa futhi uMaphisa umuntu owufakazi noma okunguyo lethi information so ukuze uphenyo kube uphenyo luyimele oli independent ezinye zezizathu ezenza lokho uthola ukuthi omunye umuntu ngenzeka ukwazi udutshuliwe abanye abantu bayadutshulwa aphile omunye uyadutshulwa ashone so siyayisithi simphakathi lo muntu udutshuliwe simbonile kungana emakhazeni into ebalekile kulokho ukuthi kubonakala ukuthi lo oshonile kube yini imbangelo ukuthi ashone kodwa okunye futhi siyayisikubheka uma ngabe sesihlonza kubalekile ukuthi kulesikhathi edutshulwa lo odubulile besondele kangakanani kulodlulile isibhamu bekuyi contact isithinta emzimbeni o bekusondelene noma bekuqamama ngoba lokho izinto mangabe seziye enkantolo sekukhulunywa noma umdubule ngaphambili noma ngemuva uma ngabe sekusenkantolo izinto ziyokhulunywa uthola ukuthi lo umsolwa obedubulile usethi ubethu uyangigwaza lo muntu nami bengiyivikela ngoba ube lapha phambi kwami kodwa ukuthe mangabe sekuhlola kwathola ukuthi hayi ubeqamama lo muntu futhi
ube inhlavu ingene ngemuva lokho akusahlangani inkantolo kulekho isiyakwazi ukuthi iyenze inqumo ngoba phela nabo basuke bebheka babengekho kwenzeka lokho bazama ukuhlanganisa ukubonakala ukuthi ngabe kahle kahle kupho kwenzakile. Enye into esake sayixoxa naye engqongqoshe sengibona uthule akaphenduli ngambuza ngathi mawukuthi ke umuntu udujulwe ngeinhlamvu engaphe kwa2 senitholile ukuthi naye lembulele yodwa yini lokhu niqhubeka wayeseyibeka indaba ethi kokunye kungenzeka ukuthi udujulwe abantu ababili ezakhe inhlamvu azimbulalanga ubulawe eyikalo so lokho enkantolo ke nakho kudlala enkulu indima nginamanga impela kunjalo absolutely yabona nami sengingabahlinza ngqongqoshe sengifundele ukukhulu cha kuhlale kuyintokozo ngempela ukuthola umuntu osebenza ngawo lo msebenzi ngoba sibaningi esizwa ngendaba lento singalitholi ithuba kube nezibheluke la ezibe khona esifundazweni kanye nezikhukhula ezifikile uhlala ukhona kumbuzo othi nisenabo ni abantu abaningana ngenxa yalokho abakhona iziphi izathu ezenza ukuthi futhi bagcine begcinekile ngaphakathi bengasiba abantu abaphumayo isikhathi esiningi basekhona abantu abasekhona emakhazeni bayidlanzana masiqhathanisa nomthamo wawungenile ngenxa yazikhukhula nazi izibhelu esasikuzo kwabanye abasekhona ingoba kulesikhathi befika besesimeni sokuthi ababonakali kahle usalinda imphumela yolibofuzo okunye kumele siqaphele ukuthi njengendawo eseThekwini imetro kugcwele abantu abaningi abanye abangaphumi khona eThekwini okungabilula ukuthi mangabe sekuzama ukuthi kutholakala ihlobo zabo litholakala abanye kungenzeka ukuthi baqhamuke emazweni angaphandle abanye baqhamuka khona ngaphakathi uthola ukuthi umuntu mhlawumbe wakaNongoma wasuka kwaNongoma bazi ukuthi uye eGoli wasuka eGoli mayesesuka eGoli eThekwini wangabazisa so uma beza ukuthi kunabantu abadukile eThekwini umndeni awuyihluphi kulokho ngoba bazi ukuthi uMaphisa yena useGoli so ilezo izimo ezikhona kodwa futhi okunye kuyayitholakala njengoba kusuke kuwuphenyo lamaphoyisa kutholakala ukuthi kunemkhonyovu eminingi eminye eyayiyenzeke so amaphoyisa ongaphakathi njengabasebenzi boMnyango wezeMpilo sikwazi ukuba nezinsolo ezithize bese siyayinqanda makufika kuleso sigaba bese kuukuthi noma bethi banesiqiniseko asikwazi ukuthi bamthole leyo muntu abamdingayo ngoba amaphoyisa kumele aqinisekise sekukaningana ke uthola ukuthi kuneyinhlaka ezihlukahlukene uma ngabe kubhekwa kuthola ukuthi kunomgunyathi kahle kahle abantu abesebewenza bethatha umuntu okungasiwo wabo befuna ukuyomfihla ngoba kunezinto zama insurance so yonke leyo mgunyathi khona inde le ndaba yazi bengiyithatha kancane inde kakhulu lento enibhekene nayo lapha ya emakhazeni umlayezo ke eningawudlulisela kubantu njengamanje abadlulelwa zihlobo kodwa nani eningakabatholi nabo ekhaya abahleli abazi kwenzakalani ukhona nomlayezo eninawo nje ikakhulukazi kulabo ababedlule ngezikhukhula nalabo ababedlule ngezibhelu la kwaseNatalia into ebalekile ukuthi abantu abaya ema-police station asondelene nabo ngoba amaphoyisa imoshwari nemoshwari isebenzisana nama-police station athize so amaphoyisa asukazi ukuthi ibaphi abantu abasekhona emoshwari abangakaziyo ukuthi abakiphi imndeni amaphoyisa azobe sekwazi ukuthi abone indlela abangasizakala ngayo esebenzisana namakhaza kaHulumeni zikhona nezinto enenifisa nje ukuyiqondisa emphakathini ngoba ziningi izinto ezishiwo ngane njengabantu abahlinza abantu emakhazeni kuthiwa ntshontshe icubu nidayisa icubu nami ngiyazi nje ukuthi yena ngake ngaze ngahujwa kwenye indawo kuthi hawu ufika umuntu selingekho ulimi noma ufike sekungekho ini so ikhona into enenifisa ukubenza abantu beyiqonde ngomsebenzi wenu ukuthi cha makusuke kwenzeke kanje ilezi izinto engabe zenzakalile enifisa nje umphakathi uqonde ngani nina abantu enisebenza emakhazeni ukuhlolwa komuntu mangabe ngasekho imndeni eminingi isuke ingasiboni isidingo salokho kodwa uthola ukuthi ngokuhamba kwesikhathi mhlambe sekune insurance ethize kumele ibakhokhele okuthize ibuza ukuthi postmortem ayenziwanga ngani okunye uthola ukuthi kunozinto abafuna ukuyibhalisa mhlambe ka home affairs uthola ukuthi izinto ayisakwazi ukuqhubeka ngoba kunalembuzo ebuzwayo ukuthi i-postmortem kungani ingenziwanga kodwa futhi okunye okubalekile ke kube ukuthi
noma thina sitshela ukuthi siyazi ukuthi umuntu udlule ngani kukaningana ke kutholakala ukuthi uma ngabe sekuhlolwa umuntu akadlulanga ngaleyo ndlela njengoba bengike ngasho nje ekuqaleni ukuthi zonke izicubu ziyabuyiselwa ngaphakathi kumuntu okwenzakalayo ukuthi ingoba bekuhlolwa ezinye azibe zisabuyela endaweni yazo ngoba angeke isakwazi ukuthi zibe sesimeni ngendlela ebesiyizo kodwa kuyaphuma ukuthi uluthecece bese ulubuyisela ungasalibeki usubeka lapha esinyeni enzansi cha into engizozama ukuthi ngiyibalule ikakhulukazi eyayibe inkinga udaba lolimi yes nami ngalishaya lolimi udaba lolimi ngoba cha ngisasebenza la emakhazeni ngqongqoshe ngihambisa umzimba abantu bayalivula lokho hayi ke zakhala washawa zakhala impela nje ngaze ngachaza ngikho kulomcimbi olimi ngoba olimi kubalekile ukuthi lesikhathi kuhlolwa kuyenzeka ukuthi omunye umuntu mhlawumbe ushone ngenxa yama-fits noma ubengenawo kodwa kulesikhathi esebambeke kakhulu abe nama-fits ngasesikhathini sokushona so kubalekile ukuthi kuqinisekise ukuthi liyahlonzwa so indlela okwenzeka ngayo lokho kuba ukuthi akube sesimeni ukuthi uma ngabe sekuqediwe likwazi ukubuyela la likhona so singayiqinisekisa imphakathi ukuthi zonke izicubu zomzimba ziyabuyela emzimbeni akukho okuthathwayo ngoba kungaba icala elikhulu lokho ungaphelwa na umsebenzi wena njengodokotela impela nje awusho ukuthi ukwazi nje utshontshe nomunwe nje ngabo MC kade angikhomba umnyango absolutely hayi cha siyathokoza kuhlala kuyintokozo enkulu bakwethu ukuthi simthole udokotela okuyena owenza umsebenzi obucayi ngalendlela sibonge kakhulu dokotela sesizocela ukufaka uDkt Mthembu sizwile ukuthi ukukhathalele lokhu ukuthi ke uqhubeke nokwatrainer amanesi la kwaZulu Natal yingakho ke namhlanje sizoba nesimo esithi ke azotrainwa amanesi ama-college ethu asavulelekile njengoba simmemile ke ekhona la uzoyikhulumisa into kodwa mhlambe ungqongqoshe angathi nje halamuzi sine training college yethu absolutely kodwa kukhona ukutrainer okuhlukene kukhona laba abatrainer kuthina kwi-college yethu kube khona onesi abatrainer kuma universities and ne curriculum isishintshile ke yintsha and saphoqeleka ukuthi nathi sikwazi ukuthi sizame ukuthi sibe part ye mainstream ngiyazi ukuthi ubukhona umsindo okade ukhona in the past few years abantu bethi cha uMnyango WezeMpilo usuvele wavala ama-college cha awavaliwe ama-colleges kungenzeka ukuthi kukhona lapho okumainstream wekhona kwancishiswa but training into eqhubekayo uke waphawula futhi emavikeni adlule into eyayithinta yona into ethi masiba train abantu ayisekho into bayisibophezelo sokuthi ke bayoqasheka la eMnyango noba kuhle lokho ukuthi kuhlale kucacile isuka ngoba iba khona futhi nalencindeze enkulu ukuthi maseni ba trainile abantu kuthiwa hawu senistraining plus amanesi nethi ashone manje sosebenza olwandle kunjalo Dr. Ekuqaleni wawuthi na utrainer kube khona i-agreement between uma ngabe utrainer we-department kube khona i-agreement between yourself ne-department ukuthi uma uqeda ukutrainer sizoqasha kodwa sifuna usebenzele thina for the next 3 years or so ukuze ukwazi ukuthi ukhokhele le mali esikutraine ngayo but manje sesiyatrainer i-agreement ayisasho ukuthi siphoqelekile uphoqelekile wena ukuthi usebenze eMnyangweni WezeMpilo nathi siphoqelekile ukuthi sikuqashe ngoba phela ukuqasha kuya ngokuthi sikhona yini vacancy ikhona yini imali yokuthi sikwazi ukuthi sikuqashe so sesithi ke kulungile ke siya trainer singatrainela thina sitrainele nabanye abakhona ku health space khumbula ngikhula nje yayidumile lento ukuthi ke amanesi ayifuneka kakhulu phesheya kwelwandle behamba abantu beyosebenza naphesheya becebe bebeziqhumama besebenzela amadola kwakwenzeka impela ingakho at some point i-department yathatha isinqumo sokuthi cha sekufuna sibe ne-agreement ke manje ngoba babethina bebatrainer nje bavele bahamba abahlengikazi uthi utrainiwe bahamba abahlengikazi sigcine singasenabo thina abahlengikazi bonke sibatrainile but behambile kwase kuba naleso sivumelwano manje ke izinto seyishintshile futhi sesithi hayi ngoba sinabo sizoqhubeka sitraine kodwa abanye sobaqasha abanye bavumelekile sebengaya nakhona phesheya siyabakhulula cha dokotela nangu ungqongqoshe sekuqedele yonke itopic yakho uhambe kahle asadingi lutho kuwe siyabonga hayi kumele bayigoqa yonke into akasikubingeleleke uSalisu Sitshelti ubani wakwabani wenzani eMnyangweni wakwaZulu Natal ngiyabonga kakhulu intokozo ngibingelela ungqongqoshe wethu eMnyangweni nawe intokozo abalandeli nabalaleli balolu hlelo lubaleke kangaka mina nguSindi Mthembu ngisebenza la eMnyangweni ku College of Nursing KwaZulu Natal College of Nursing sinama campus a11 across
iprovince yonke Okay. wonke cishe wonke ama district Isekhona le benediction. ikhona Benedictine. Oh, kanongoma sithi benediction. Cana nini sikhulule bakwethu sisho ngalendlela esizwa ngayo lento. Benediction. Benediction. Yebo isekhona nayo. Benedictine. Absolutely. No, siyabonga kakhulu. Mhlambe mawungasibeka esithombeni sibonile ke nikhiphe iadvert nifuna ini? Ake nisibeke nje esithombeni. Yini enifunayo? Umuntu onjani okwazi ukuapplyela ukuba afundele ubunesi? Nanokuthi yini lento ibhasari noma ngisazokhokha imali ethile engizofuna ngiyikhokhe. Ngiyakhumbula nje lapha eBenediction kwathiwa hayi uthi ufunda ubuhola. Ikona lento uthi ufunda ubuhola. Awusibeke esithombeni ithini into yakho? Uhulumeni uyabhekelela. Absolutely. Yeah, sifuna noma ubani othanda ukuba umhlengikazi noma umhlengi. Okay. Uvumelekile ukuthi apply kodwa fanele abe no matric. Okay. In matric diploma pass ngale language yamanje. Yakho ke. Kodwa futhi lezo ngqongqoshe. Siyamthatha nalo o train before 2008 owaphasa ngomatekuletsheni. Wakuthiwa yini konje? Standard 10. Standard 10, yes. Yes, nalabo futhi siyabathatha kodwa fanele amithe ama requirements adingekalayo ukuze ungene ngoba hayi ukuthi no matric kuphela sibheka nezifundo onazo sifuna i-life science lokho sasithini i-biology absolutely or i-physical science umonayo i-maths ngoba phela unesu yaba bani lapha ngoba phela iguli mazo 5 nje 1 2 3 4 5 plus 5 ala khona lapha kubalele iguli umjovo Ntokozo angithi phela bayajova fanele abali ukuthi ufaka amanzi angakanani upowder ongakanani kuhlanganisa ukuze kuphume umjovo ngene maths sengibonile angithi uyabona ke manje accounting izokwenza nodokotela uyabhala ukuthi nika ipatient amaphilisi anga 250 fanele wazi ukuthi mangaki imethi 500 awu2 so imethi yafunakala kakhulu impela nje inkosi yami kwenye indawo kodwa kwangase uMnyango wakho ngqongqoshe kwenye indawo nje banika ugogo nkosi yami ikhalamine kubhaliwe ukuthi uzophuza ka3 ngosuku wayiphuza ikhalamine ugogo wayiphuza kodwa kwakuwenye indawo nje hayi la kuloMnyango WezeMpilo kwaZulu. So ngiyalapha ke kutheni ukubala lokhu ngathi kubalekile. Ukubala nokufunda kubaleke kakhulu. Ne-English siyayibheka ukuthi uyiphase kangakanani. Asikuthathi mabuyi phase ngaphansi kwa level 4 i-English obibalekile i-medium of instruction fanele ukwazi ukunderstand classes nezincwadi. Ungaphuzisi ugogo ikhalamine. Absolutely. Nezinye izifundo sesikhiphe lapha ku-advert ukuthi izona izifundo and sihlala kuzona lezo izifundo ezifunakalayo ngoba ekugcineni mase sinregister sihambisa lapha nabo nursing council kuyacheck ukuthi labantu enibathathile baya meet inama requirements ngoba abanye abantu baye bathathe bathi ngino 24 points mina nifuna u25 nufunelani u25 kumgomo wakwa education ukuthi diploma pass uqala ku25 points kuyaphezulu so ngeke sehle ngaphansi kwalo yize noma ngaze into yama 25 points kodwa kusuke kusho ukuthi uphase ngo25% inlokho okay ayasidluleke inkosi yami ngoba bese kusho nami ngingangena phela ma 25 yabona 25 kuyinto ethile nje uphasi nje maphisa uyenzela imaths phela mase uphasi kusho ukuthi above 50 usehle kanti u50 umqansa ke kwezami nje le emakhaya nkosi yami kade omnye ngisendele iSMS ujabulile ibona ngoba sifakile na ku Facebook page iadvert yonke indawo uyangibuza ukuthi awu nithatha kanjani mina njengoba sengiregistile la university nisasithatha nithi nesiregister ema university futhi ke thina esingaphasanga kahle ninalo uhlelo lokuqala nithi usihlengahlengisa nje bese nimani sifaka elentuzaneni asinomgomo nje ukuthi sithatha umuntu ophase kanjani so uma ungamithi lama requirements ethu angeke impela size sithathe that's what mabususa university kukhona okwenzayo phela dedela abanye inkulu kakhulu iprovince yethu yazi Ntokozo sithola ama applications adlula ko 30,000 mabe sikhiphile advert nje ephumile bazo apply kulo 30,000 don't say and abanye mabe apply sesibone last year nje aba 1800 abafakanga baya meet requirement o 30 points kodwa basafakanga
imfuno like i-ID copy yakho matric i-system bese so kubaleke kabi ukuthi ulandele njengoba kunjalo ikelela ukuthi uthumelela yonke into ebhalwe kwi-advert ukuthi iyafuneka ungabi umuntu ngiyazi ukuthi omunye uzoyibuza ukuthi ke siwasa kuphi ke lama seng apply siyisa noma yiphi clinic noma kunendlela ethile yoku-apply baleke kakhulu ke futhi lokho Ntokozo ukuthi ulandele i-advert njengoba ibhaliwe kubhaliwe lapha ezansi i-link noma ungena kwi-website department ikunika i-link lo oyiklikhayo ukuze ungene kwi-system ngoba i-online application system siyazi ngisho ema-university mas-applya online ngisho ingane sithuthukile nathi ngoba thina sasithatha nje ipheshana lelulise lapha ebenediction u-applyile uqedile so siqala khona lapho ukukutesta awe ukuthi ke u-online uyawu-understand ngoba no-MEC uthi uyayifaka lento i-health manje la shuthi ke u-E usukhona impela hayi ke ngiyajabula kakhulu kushuthi ke abantu emakhaya baqaphelisise ukuthi ke mawu-applya faka lapha ku-online ulandele ilink lefakwe lapha ungabi umuntu osefuna ukuhambisa eclinic yangakini noma ku-online uku-apply mhlawumbe ke imuphi umuntu umlayezo ongawunika wokugcina nje isikhathi asisekho ngakuthina ukuthi ke abantu aba-applyile baqaphele inani ukuze baphume nanokuthi ke ungibuzile omunye kweminye emsakazo yemphakathi wathi ngabe bangaka abantu enifisa ukubathatha ngaphansi kwaloluhlelo ngoba usho ukuthi kuzo 30,000 nina nizobe nifuna abantu abangaki thina as i-coalition ngaphansi koMnyango sisuke sizotraina u200 and ukhumbule ukuthi omunye uhalf walabantu esibathathayo amanesi avele sesebenza in service nurses o ENA no EN sibanika i-opportunity ukuthi nabo baqhubeke phela bayafuna ukuqhubeka nezimfundo so sithatha uhalf ngapha direct entry ingane ephuma matric bese sithatha no nurse abasebenza sithatha nange-RPL ongamithi ama-requirement kunesi lokho ade ukubuza siyakwenza kuma-nesi sim-allow ukuthi angene obuseza ne-experience vele ekade sebenza so khona nano-RPL so inamba yethu iba u200 per annum sithatha yonke iminyaka u200 hayi cha bona kuzosinda kahle kusho ukuthi ke ngiyabuka nje umuntu kuzomela ube nabo eyanyana abaningana ngoba khona ivele ifike no eyaba u5 nje no eyaba u5 bese uyeza kuseza no B wena uthola lo 25 ekhulunywa ngawo hayi noma ushayile kodwa ke khona bakunemba kakhulu bese ke singena kule nkinga esinayo lapha ePixet umdayi ngangiqualifya nganginakho konke kanti sometimes ukhona abadlulayo impela ungaba ibreadwinner ngakini uthi wena kuphela waphasa umatric kodwa ke nala uyakhona uzofica abanye abahudule abaphambili nokuhlale kuyintokozo ngempela ukuthi ke usitshele ivalwa nini eyona ke le lento zakhe izovalwa mhla ka 31 August yes i-system umungena kuyona i-counter down iyakutshela ukuthi sekusele izinsuku ezingaka ukuthi ivalwa ngo-12 midnight mhla 31 August futhi nje ungalindeki kuze ube u11 noma uyoapply uzothi usuthi sekukhona okukhohlwayo but ke osuke ekhohlwe mhlawumbe njengoba omunye uzothi useyapplyile useyezwa njengoba ukhuluma emsakazweni manje uthi hawu ngakhohlwa ukuthi uyakwazi ukuthi abuyangena agcwalise uhlakaniphe kabi maphisa i-IT ngoba uyakwazi ukuyela kwi-system in fact uma ufaka ifikisho ukuthi pending bese iyakutshela ukuthi lokhu ubuyela uzochecka emva kwamasontwana as an applyer ku shortlist bese yakutshela ukuthi approved kusho ukuthi usufake zonke into zakho iphinde ihambe bese ke uthola i-call ephuma ecampusini ukuthi woza for interview uzokubuza komunye athi njengoba nibe u30,000 abantu enithi ba-apply nibafonela bonke labantu noma kunento ethile ethi cha mina ngiyobona ngani ukuthi akulunganga i-airtime absolutely thothi omunye wayefakele nje isitifiketi esithi fail bese nimfonela ethi akulunganga sibhalile lapha ezansi ukuthi umuntu ozothintwa yilowo kuphela othathwayo njengoba kusuke noma u-applyile umsebenzi kuyasho ukuthi uma ungathinti ukuze kushaye lesikhathi wazi ukuthi mfowethu ithi don't touch me I will touch you awubakithi manje ke isikhathi esinganani nini sibekele ukuthi umuntu akaphose ithawula mase isikhathi esingaka sithi in mid January because igroup iqala ngoJanuary kodwa kuyenzeka futhi sithola ukuthi mase sibabizile ngoJanuary khona sethola i-opportunity engcono bese ke sinama standby bese siphinde sibiza futhi so until mid January after second week of January ithi into futhi akaliphose ithawula kodwa ke angalahli idiceleni phansi umuntu onjani ke ufanele ukuba unesi ama characteristics yakhe mhlawumbe umuntu enibheke inani ba ukhona umuntu othi hey cha nami ngingaba unesi bakwethu kodwa niyeniqhuquzele abantu abakanjani ngiyengize ngithi ke mina owobizo lomsebenzi ngake ngathi nami ukusibamba lapha yana yangiginqa phansi wazi wangizwela ungqongqosha athi wozosebenza nami ngase ngisondela kodwa nje
Kodwa ke umuntu onjani enisweni imbhekile ngempela ngempela? Ikakhulukazi umuntu ofanele abe nothando ngempela lwalento ukuze kushiwo ukuthi thina ama professional is not about imali but it's about uthando lwabantu. Fanele uthanda abantu, uthanda ukukhuluma nomuntu. Angeke ube umhlengikazi ubuzothula nje ungakwazi uyabona ukukhulumisana nabantu, ukuyimisela nokuba professional. Ilezo nje intwana ezincane ilento engibone lapha eDington uzuthi nje lo siyi private isibhedlela ngoba bebekhuluma kahle nabantu ikhona lento ukuthi iba nesineke nothando labantu. Ngqongqoshe isikhathi asekho ngakuthina ngiyacela ulivale lo hlela akekho yokhuluma mosukhulumile. Nasiyabonga kakhulu Ntokozo, siyabonga kuDokotela ngokusinikeza lo hlelo lo. I think for the past 3 years kade sizama ukubona ukuthi si realign kanjani. Kuyabonakala ke manje ukuthi hayi isikhona inhleso yokuthi siyaphambili. We really appreciate that. Siyafisa kodwa ukuthi nalabo abazo apply kuba abantu ngempela abanothando ngoba i-patience nothando ekubeni umhlengi noma umhlengikazi kubalekile. Ngenxa yokuthi udila nabantu abagulayo, udila nabantu asebebeke impilo zabo ezandleni zakho. So you really must have compassion uma ngabe uzoku-applyela lokho. Singathathi ngokuthi ithuba lomsebenzi ubusuyangena. Cha, lo umsebenzi ongafani neminye edinga ukuthi kube khona more than just ukuqualify in terms of i-criteria but nawe ngaphakathi ube umuntu onalo lolo thando. Siyabonga kakhulu ke ukuthi nisilalele, nisibukele laba basibukelayo. Siyathemba ukuthi nizophinde nibe nathi futhi ngeviki elizayo. Impela kulolu hlelo ngasivalelise sithi kulungile ke bye.